Nginibingelele ngoMalibonge Cebekhulu the big fish. Nansi-ke futhi engiyithanda kakhulu ethi teaching philosophy. Lena-ke ibandakanya umfundi ofundela ukuba uthisha laphana-ke e-university osaqeqeshwa. Iphinde ibandakanye uthisha nje osesebenza nje esikoleni osaqashwa nje kudala uthisha. Iphinde futhi izobandakanya nje uthisha oseqeqeshiwe noma ongakasebenzi ngoba bonke laba babenza benza umsebenzi owodwa. Umbuzo oqhamukayo-ke uthi ngabe yini wena eyakwenza nje yagqugquzela ukuthi ukhethe umkhakha wokuba uthisha? Lena eyakwenza nje wathi nje cha ngeke ngiyofundela ukuba uthisha-ke manje. Uthe usufundele-ke ukuba uthisha-ke wasuthola ukuthi-ke um wasukholelwa ukuthi uthisha-ke kumele kube umuntu onjani. Yiziphi izinto oyibonile lapho ukuthi no kahle kahle kulo mkhakha uthisha kumele kube umuntu onje. Ziningi-ke iy'mpendulo ezizoqhamuka laphana ezahlukahlukene njengoba nje abanye bezosho ukuthi cha mina nje ngase ngiyifunela ithuba la kuzothola khona umsebenzi. Omunye athi ngangi-aplaye kuzo zonke iy'ndawo ngakhe ngathola lowo buthisha ngayofundela ukuba uthisha. Cha omunye uzothi cha mina kwakuyinhloso yami nje ngithi nje ngiyakwazi ukuchaza ngeke ngihlulwe yinto engakhulumi so okusho ukuthi um ngizokwazi ukuba uthisha ngizo-aplayela ngibe wuye omunye athi nje cha mina nje ngase ngiyibonela amaholide emaningi nje othisha bebusa bevala behole bevule behole wawusubona nje zonke kuyena omunye uzothi nje hayi mina ngase ngibona ini i-date nje ukuthi-ke cha uma ngiholile nje ukuthi imisebenzi imuphi yima ngiholile nje futhi omunye uzothi cha ngayibona imali ka-teaching iningi ukuthi hhayi cha hhayi bayahola othisha nami ngifuna ukuyoba uthisha. Yini le yakwenza wathanda ukuba uthisha wase uthe usufundile-ke wasukholelwaphi? Mina nje njengoba kubongwe nje mina ngathi kahle kahle ngifunde ukuba uthisha sengimdala kodwa ngalokho-ke ngase ngikhetha ukuthi e-e into ezosheshe ngiqasheke kuyona u-teaching angi-aplayele lona. Ngithe sengi-aplayile-ke zonke nje ama-university ambadlwana ngathola futhi nakwamanye ayikhala kodwa-ke ngase-ke the uma sengithola kule yase-Free State ngathola i-teaching ngavele ngayela e-Free State. Ngobani sengibona ithuba ukuthi hhayi ngizosheshe ngiqashe-ke uma ngiqeda. Into engiyikholelwe-ke laphana ukuba uthisha, into engiyikholwe kakhulu ngathi oh ukuba uthisha kahle kahle kusho ukuba umzali wesibili enganeni lapha esikoleni. Singabazali isibili laphana ngoba iy'ngane siyayidisiplina laphana, ezinye y'qhamuka nama-behaviour abhedayo aqhamuka emakhaya kubo. Zi-influenseka emphakathini ezinye iqhamuke nama-behavior angekho right. Othisha basebenza nje ukuthi beyiqeqeshe zibe abantu aba-right. Bayifundise, bayishintshe beyidevelophe ukuze bebe nekusasa eli-right. Ngakholelwa ekuthenini ukuthi uthisha kubalulekile ukuthi udamane nje umotivate abafundi ngekusasa eliqhakazile. Phinde futhi ulethe nama-example abantu abaphumelele mhlampe nezinto nje ezinhle ukuze abafundi bezogqugquzeleka be-influenseke kuleyo nto enhle. Ngakholelwa nje ukuthi uba uthisha nje ukuthi u-understand iy'ngane njengoba zinjalo futhi uyi-treat-e um ngokulinganayo kungabi bikho abantu obathanda kakhulu kunabanye. Kuningi nje engikufundile laphana nokuthi uma uwuthisha kumele u-understande nomphakathi osebenza kuwo nje ungabe usungathi uyawuzimba ngoba phela iy'ngane lezi oy'fundisayo eza kulowo mphakathi. Kumele u-understand nje nawe uthole nane-history yendawo ukuthi kwenzakalani. Ubheke nanokuthi kuphi yini wena ongakudevelopha mhlampe lapho. Into engiyibonile mina ngokuba uthisha ukuthi oh ikusasa lengane lisesandleni zami ngoba njengoba lisezandleni zami ikusasa lengane kumele mina ngiplana amalesini ukuze ngiyofundisa ingane lapha eklasini. Uma ngingawaplananga amalesini ayikho into engizoyifundisa ingane lapha eklasini. Okusho ukuthi leyo ngane leyo izothatha ini ihambe ne-information engagcwele kahle engenayo ilokuze isisekelo esi-right. Ngabuka ukuthi ukuba uthisha impela kubalulekile ukuthi usazi ngempela isifundo ukuze uwazi ukuthi udlale ngaso lapha. I-subject matter. Uwazi ukuthi wenze yonke into laphana ethinta isifundo, wazi ukusifundisa kahle ngendlela, ulethe nama-resources, ama-material okufundisa isifundo. La sikhuluma nge-internet, sikhuluma ngey'thombe, sikhuluma ngama-object. Masikhuluma ngama-object, sikhuluma ngezinto ey'bonakalayo. For example, uma sikhuluma nge-laptop, lethi i-laptop iy'ngane ziyibone. Not ngishumayele nje ukuthi i-laptop inamabhathini inje, ngoba iy'ngane zolokhu ey'the ikhompyutha. So iningi nje engifundile ngokuba uthisha, ukuthi ukuthisha kuba kanjani, iy'ngane kumele sizilalele iy'ngane, futhi kubalulekile ukuthi uzi-observe ukuze uzothola even ama-learning styles azo, ukuthi njengoba uGardner esho ukuthi si-different bakwethu, asiwazi ukuthola ulwazi ngendlela eyodwa. Okusho ukuthi uthisha kumele awazi ukusebenzisa iy'ndlela zokufundisa ngendlela e-accommodate zonke iy'ngane. Kuningi engikufundile mina ngokuba uthisha. Ngifunde nanokuthi nje kubalulekile ukuba umngani ney'ngane, ngoba iy'ngane zikwenza ukuthi ugcine usuphasa isifundo sazo. Ziphase iy'ngane, y'phase nje ngenxa yokuthi uthisha ziyamthanda. Ngabona nje ukuthi, oh, kumnandi nje.